Abalandeli beGcokama Elisha umthandeni wamanqele bayacela ukuthi umthandeni anike ithuba owesilisa odume ey'nkundleni zokuxhumana ngokushaya isiginci ukuba amnike ithuba. Kunevidiyo eyayikhishwe umthandeni la khona umthandeni ngathi usuke ezilolonga bevuma ingoma namagidangoma akhe. Lo mlisa uthathe leyo video leyo wayihloma isiginci bukhoma. Bayithandile abalandeli base becela iGcokama Elisha ukuthi nkosami ayibone le video ukuze ezonika lo mlisa ithuba ngoba manje bababaza ithalente lo mlisa akanalo lokushaya isiginci.